Sanbalani molweni yapshe tumelangi Sanbalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabusheng tumelangi sedbengelela futhi sanamukela izinto zasithemba unoke naphila nephile nje sabongikhuluma ukuthi subscribe cona umoto nezeli ucinezele kuze uqala nqa uthola ama video mabe stop poster siyabonga bafowethu sibule futhi sibelezinye futhi esithi njengaleskhathi ake sikhuphuke nazo la ngabe siphele khona usidwebo lo Sigubho Sentambo kuthinteze kanje kube ukuthi ke ngempela Sigubho Sentambo unodumo lwakhe nje la akaliveza khona ngempela laphana kwawukuthi wayeshaya khona ngempela uDJ stage okwakwenzeka kwawukuthi ngempela usemcimini wakhe laphana uDr Second la wenziwa khona ke leso sigamele sonke kwawukuthi ngempela kuma ingoma yakhe then wasephendula ngesikhwili kuDJ la khona okwenza khona ngonyaka ka2019 futhi ezikule ukuthi ngempela futhi ke sekuvele wasabulela video nje kuyimanje la ngempela kuvele khona ukuthi ngempela futhi Sigubho Sentambo sekukhona kunye futhi akwenzile okuvele njengesenzo futhi esithi masifuze sona lesi asenzayo laphana ngempela ngenkathi edumele laphana uDJ kodwa ke la kwenza ngendlela ethi mayihluke ngoba manje sekuvela sengathi umlandeli okanye umuntu ade bukela nje ngempela wasenza okuthize kwase ngempela ke kuphelele ekuthenini uSigubho Sentambo stage maqede waphendula ngokubamba ubhongwane impela ngokubamba uqhaqhoqho wayo indoda balalisa phansi futhi lenzile ukuthi ngempela ke akwazeka kahle ukuthi ngaba isiphi isizathu sokuthi Sigubho Sentambo enze lokho okanye kube ukuthi le ndoda le ibiphazamisa ngoba kuvela ngathi le ndoda ibiphazamisa kodwa ke ake nje ngaphandle ukuthi sesikhuluma kakhulu siyibuke ivideo ngempela ukuthi bekwenzekani la uSigubho Sentambo aphendule khona kanjalo ake sithone kule video sibone ukuthi kuzala nale khona njalo bele video la ngempela Sigubho Sentambo simbona lapha stage kademile impela ithe nje maqala indoda leni iphazamisa wama lapha ngempela bombe khalo kwathi maqhubeka isikhathi kwase kuba ukuthi udileka phansi stage wase ephendula ngendlela aphendule ngayo abaningi bekhuluma ngebesho into eziningi bathi impela akwenzile into bekumele ngempela kuba ukuthi uyenza njengomuntu kade kuyena behola iqembu besebenza stage umuntu kanti nebephazamisa umsebenzi abanye bathi ngempela uSigubho Sentambo njengomculi odumile bekumele ehloniphe isithunzi sakhe ehloniphe nokuthi futhi umculi hleli ngezansi elamule nje kuphela kungabe ukuthi uphendula ngendlela ukuthi ezebamba umunye ngezandla nawe shuvu lapho ukuthi ucabanga ngempela ngesenzo sakho Sigubho Sentambo laphana ukuthi ucabanga ukuthi ngempela Sigubho Sentambo wena wenze kahle okanye ayikho into ayenzile wrong ayenze laphana ngempela okanye kukhona kwenzile wrong wena ubona ngathi bengakwenza kangcono shuvu lokho phansi comment section usho ucabanga ukuthi impela benza kangcono kanjani uma ukuthi benza kangcono okanye akwenzile wenze kahle usho ukuthi ngempela ungaliphi isihlangothi ucommente futhi nangakho nje ivideo yakhe yonke ngokuthi impela uyibona njani le video yakhe nesenzo sakhe khona lapha comment section usho ucabanga bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.